Nawe baba kumele uhlezi ukhulume nesigqoko sakho. Wena bohlukane nesigqoko sami wena. Yini inkinga yakho? Manje usho nkosikazi bohlala noba kulo muzi ongaka? Hayi kade ngihlala eflatini ngisanda kuthenga lo muzi. Usho ukuthi bowusuka eflatini uyowasha imoto ngale car wash wena. Hawu kanti wena yini lofuna ukuyazi? No sithandwa sami kade ngiyibuzela nje ikhona lenkinga. Lalela ke. Wena Ben nawe Thandiwe anilungiseni lento yenu siyanishiya la. Sihamba nosiganani. Awusho ke babe, awufuna uphuzwayo? Hey bo. Njalo nje wena longibuza into eyiphuzwayo. Yini vele? Hawu baba. Manje mesishawa lana kulomuzi. Hayi babe, ukuthi. Yini ukuthi kwani? Sengi-right. Awu, kanti ubufunani wena? Ben, thatha lento le ningene la ngaphakathi. Manxa ukhuluma ke manje baba. Seningahamba ke manje. Yabo lento le common vele uzongithinta la. Wenze kahle nginento ukuthi ngiyigade. Thandiwe siyahamba manje. Baba ningasidedela singene ngaphakathi. Hamba khomba wena. Usuloku umoyizela la wena Thandiwe. Kude kabi lapha ekhaya ngizelanga mahhala la mina ngisona isilima. Wena mfana yini udlala kengane yasekhaya? Anisho nifunani la? Khuluma phela Thandiwe. Hayibo, nifunani la bakithi navele nahlala nje phezu kwendaba, nifunani vele? Hey usisi buza sona isinothozonso sakho lesila eduze kwakho. Khuluma baba wathula. Hey layelani la, layelani la nginaso isikhathi. Nizonzani la? Hayi ke wesisi ngoba ufuna ukwazi ukuthi yini esize la. Size kubabe wami, umuntu wami wathembisa abantu basekhaya amalobolo. Amalobolani? Ukhuluma ngani? Ufuna ngikutshele ukuthi size ngani? Wazenza into engazi lutho nje wena. Hayibo ususile wena. Ngoba naku nje uyimbungulu ke ehlala emzini yabantu. Lalela ke we sisters. Indoda yakho ikwenza isilima, ingenza isilima. Le eseduze kwakho. Hawu, kanti Yini inkinga yakho wena? Uthi manje ngizwela amasimba la ekhaya. Wena mfana ngizokubulala mina. Uthule wena. Wena usakhuluma ngani? Makhosi wakephi lo? Yabona wasishunqisela ngentuthu la wena. Eh layelani lana anginaso isikhathi senu nina imbungulu. Vesanini niphume nihambe niyogeza emakini. Hawu nawo obalandela. Ngibalandela ngiyapha. Kancane ngisakhuluma nalapha. Sezwana. Phumani nini. Yes. Hambani nani nihlaleleni? Wemfana ndini, beka phansi leyo nto la. Ayisebenzi la kumina. Awuzwa mina mfana ngithe beka phansi sosibhamu. Ubona lento ngilethela amasimba. Oh makhosi sahlaselwa wena. Nina nobabili ngithe hambani. Sezwana. Wena mfazi, ngifuna ukukhuluma nawe nale ndoda yakho le. Nina nobabili aningiphuma. Sala nezangoma zakho wena. Asambe. Siyaxolisa makhosi. Ungathuki gemegeme nje. Ngabe umakhosi usihlasele ngani? Ngithi angiphuthume nje. Kunodaba elingihluphayo la ekumele nilazile nobabili. Ngabe siyazana makhosi? Na ngiyangazi lokho ecele kwakho. Ngifuna umnikazi walomuzi lo uqobo lwakhe. Awu wanenhlanhla ke wangifica ngikhona. Uze ngani? Uyena umnikazi walomuzi? Ya uyena. Nkosikazi uyena umnikazi walomuzi? Angisho lo mfana mina. Hayi uyena. Oh. Uyena, uyena. Nina niyazi ukuthi umthetho wenu nabe igazi elilodwa. Ukhuluma ngani makhosi? Igazi elilodwa. Yebo, ukuthi igazi elilodwa kusho ukuthi nabandawonye bantu abami. Nizalwa ubaba oyedwa. Sabandawonye. Hayi. Hayi ngeke. Makhosi usho kahle nje. Ngithe nabandawonye, nabandawonye, ningangiphikisi. Kanjani makhosi? Kanjani? Ngitheni abandawonye menifuna ukwazike kabanzi uyazi unkosikazi ningilandele. Usungahamba kahle mfaneni. Ubheke-ke emalungeni omndeni, ungenzi iphutha. Ngoba phela manje kumele ukhumbule ukuthi awusewedwa, usuyi-playboy. Inkinga ke lefika nomakhosi ayi ake ngiyolala. Yebo. Sabandawonye kanjani? Wesithabs, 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 awusho sabandawonye kanjani?